Sikubingelele mbukelisi kwamukele indabeni zehora lesikhombisa kulisonto kusihlwa. Igama lami nguNoxolo waseMantshalini wakwaMwali. Njengenjalo ke mbukelisi engifikile ukuthi ngizokuthamdela ngazo zonke indaba zosuku. Siyabonga kakhulu nje ukuthi ke uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa mbukeli ukuze uzwe zonke ke indaba ebezenzeka namhlanje. Usuqala nje nosuku kusasa ekseni uyiqalese wazi ukuthi ngempela sonto bekade kwenzekani. Ngikhuluma kakhulu asivele singene kuze ihamba phambili kuleli hora. Therefore, Mnangagwa Emerson Dambudzo of ZANU is declared duly elected President of the Republic of Zimbabwe. Umengameli weZANU PF Emerson Mnangagwa umenyezelwe njengomengameli wezwe laseZimbabwe emva kokunqoba ukhetho. Unqoba nje ke amaqembu aphikisayo akhala ngokuthi ukhetho belinomkhonyovu. In South Africa, state institutions are being abused in protection of one individual, a compromised head of state who's also a money launderer. EFF ithi izophosela inselelo umbiko webhange iSouth African Reserve odabeni lwephalaphala esitatimendeni sangomhlazi ngama-29 kuNcwaba nonyaka. Leli bhange lombuso lamthola emsulwa umengameli uRamaphosa. Umholi weZANU PF Emerson Mnangagwa umenyezelwe njengomengameli wezwe laseZimbabwe emva kwemphumela yokhetho. Wehluleke lowo obeyimbangi yakhe okhethweni uNelson Chamisa weqembu iCitizens Coalition for Change. Bangaphezu kweyigidi embili abantu abavotele iqembu leZANU PF. Amaqembu aphikisayo akhala ngokuthi ukhetho belinomkhonyovu. Mnangagwa Emerson Dambudzo of ZANU PF party is declared duly elected President of the Republic of Zimbabwe. Mnangagwa sekuyihlandla lakhe lesibili manje njengomengameli waseZimbabwe nodle ukhetho ngesilinganiso samavoti angu-52.6 wamaphesenti. uNelson Chamisa ukhaleka phansi njengoba ethola amavoti angu-44 wamaphesenti. Observer missions went beyond their call of duty and began interrogating legislation passed by our parliament. It is my view that every single sovereign country passes their legislation through their legislature, and Zimbabwe is not an exception. Uchamisa uyayichitha imphumela yokhetho evune iZANU PF. Mr. Mnangagwa knows that he has performed a coup since 2008, a coup on the ballot, 2017, a coup on the elected leader, 2018, a coup on the ballot. He has repeated again, 2023, a coup on the ballot. You can't survive this for far too many times. This time, no further. We've drawn a line in the sand. We will not allow you to abuse people. You are not the last Zimbabwean. You are not the only Zimbabwean. We are all Zimbabweans. We all count. We all matter. And we will make sure we take our stand and we defend democracy. Manje osekuhlalele uhulumeni omusha waseneyinselele zezwe okubalwa kuzo isimo somnotho odonsa kanzima. Iqembu lezombusazwe eZimbabwe iZANU PF ihalalisele umholi wayo ke uEmerson Mnangagwa njengoba ephinde waqokwa njengokwengamela iZimbabwe nje. uMnangagwa ukhale wemuka ke mbukeli nalolu ukhetho ngamavoti alinganiselwe emaphesentini angama-53. The whole nation is in celebration. Indeed, one good term deserves another, and the first productive term of President Mnangagwa deserved another one. We salute the people of Zimbabwe for coming up in their millions to vote for a productive and visionary statesman who is stewarding Zimbabwe towards an upper middle income society. The declaration by ZEC marks the conclusion of the 2023 general elections, and we once again put our hats off to the people of Zimbabwe for conducting themselves peacefully before and during the elections up to this day. It's time, of course, to find each other, unite and put our nation together and resist the debt and poisoned carrots being dangled by foreign anarchists. There is more that unites us than divides us as a people. We are Zimbabweans, and those who came to observe must respect our choices and leave us with the peace they found with us rather than leave us burning. Once again, we say congratulations to the President-elect, His Excellency President Mnangagwa. May God continue to guide and bless him with more wisdom. Hala la Zimbabwe, hala la. Well done, Team ZANU PF.
I-Economic Freedom Fighters ithi izophosela inselelo umbiko webhange i-South African Reserve Bank odabeni lwephalaphala. Esitatimendeni ke sangomhla zingama-29 kuNcwaba nonyaka leli bhange lombuso lamthola emsulu uMengameli uRamaphosa. State institutions are being abused in protection of one individual, a compromised head of state who's also a money launderer. We reject with contempt the South African Reserve Bank cover-up of the Phala crimes and unlawful smuggling and usage of foreign currencies. We will take the South African Reserve Bank report on Phala dollars to court for judicial review because there is evidently an attempt to cover up the crimes committed in Phala and state institutions are being abused in protection of the outgoing President of South Africa. Idolobha laseKapa lihlela ukunciphisa ukuncika kwalo kugesi ophehlwa yi-Eskom okungenani ngama-megawatts ayi-6,000 kule minyaka ezayo. Uhulumeni lasesifundazwe uthi ke ugesi ophehlwa yinkampani eziyimele uzonciphisa umthelela ongemuhle wohlelo lokucisha konga ugesi. Uhlelo lokucisha konga ugesi oluqhubekayo lunomthelela ongemuhle emnothweni wezwe kanye nasempilweni yabantu. Kepha lokhu ke kungase kushintshe esifundazweni Western Cape kwazise lesifundazwe sihlela ukukhiqiza ugesi waso ongumthamo ongama megawatts ayi-6,000 ngo-2032. A lot of that is wind contribution. In the Western Cape, there's lots of wind possibilities and some PV. And you'll see on the right-hand graph, the three main zones of renewables are in the Oeverberg, the Commersburg area, that's more the Laingsburg, Ceres, Sutherland area, and then the Beaufort West area. That's got big potential in terms of wind and solar. Uhulumeni wase-Western Cape unethemba lokuthi lolu hlelo luzosimamisa ukuhlinzekwa kogesi kulesifundazwe luphinde luvikele nemisebenzi kanye nomnotho wesifundazwe. We've set ourselves a target of 5,700 megawatts. And it kind of aligns with what you were putting on your sort of future targeting of ability to move power around. But at the same time, we are also looking at local government networks. And we've got to make sure that these two networks are aligned. Njengamanje lesifundazwe sinamaziko amancane okuphehla ugesi olinganiselwa kumthamo oyizinkulungwane zama-megawatts. Kudlule bathathu kwalimana abane ngesikhathi kunokudubulana endaweni yokucima ukoma eDondonald eMpumalanga. Ngokusho kwamaphoyisa athi kungene abasola abathathu behlomile babamba inkunzi abathengi kusolakaleke ukuthi imbukeli bazame ukumbamba inkunzi umthengisi kodwa abangaphumelela babeke sebeqala ukudubula kwadlula emhlabeni abantu ababili endaweni yesigameko omunye ube eseshonela emtholampilo kusenjalo esinye isisulu singeniswe esibhedlela kanti silimele kakhulu amaphoyisa ke asaphenya mayelana nalesi sigameko. Mbukeli okwamanje ke sathi nje ke qunga pha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuye sokuphathela udaba oluthi Happy birthday Nkosi Mangosuthu Buthelezi. Hope you have a wonderful day and many years ahead. Undunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi namhlanje ubehlanganisa iminyaka engama-95 esadla anhlamvana ushenge kulonyaka akazange ke aligubhe njengokwejwayelekile usuku lwakhe lokuzalwa njengoba phela esagcinwe esibhedlela eThekwini. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukeleke uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi uMengameli weZANU-PF Emerson Mnangagwa umenyezelwe njengomengameli wezwe laseZimbabwe emva kokunqoba ukhetho. Unqoba nje ke amaqembu aphikisayo wona akhala ngokuthi ukhetho belinomkhonyuvu. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ke na ku YouTube ungena kuyo uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola. Undunankulukazi Mangosuthu Buthelezi namhlanje ubehlanganisa iminyaka engama-95 esadla anhlamvana ushenge kulonyaka akazange ke aligubhe phela njengokwejwayelekile ke usuku lwakhe lokuzalwa njengoba phela esagcinwe ke esibhedlela eThekwini.
De esikhishwe umndeni wakwaButhelezi inkosi uMangosuthu yelulama kahle kakhulu esibhedlela lapho igcinwe khona kusukela ngenyanga eyedlule nethimba lodokotela okuyilona elibhekele isimo sempilo yakhe lenelisekile ngendlela uShenge elulama ngayo kanti liqagula nokuthi kungenzeka aphume esibhedlela maduzane selokhu imbabazane ilaliswe esibhedlela imlayezo eyayifisela ukwelulama okusheshayo ingena ingenile iqhamuka enhlakeni ezahlukene okubalwa kuyo nomlayezo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanye nesilo uMisizulu kaZwelithini amalungu omphakathi nawo afisele usuku oluhle lokuzalwa kumntwana wakwaphinda ngene. It's a very huge achievement to reach 95. It's a huge milestone. Not everybody lives to that. So I'd like to say happy birthday and many more years to come. Happy birthday, Nkosi Mangosuthu Buthelezi. Hope you have a wonderful day and many years ahead. I'd love to first and foremost thank him for his contribution in South Africa and wish him a very happy birthday. Long live the spirit of Ubaba Shenge. Long live. Baba, happy birthday to you. God bless you. We love you. Happy birthday, Shenge. We love you. We've done all the good things for us. Inkosi uMangosuthu Buthelezi ongumsunguli weqembu leIFP ngomunye oseneminyaka eminingi njengelungu lePhalamende likazwelonke selokhu wangena kulo emva kokhetho lokuqala lwentando yeningi ngo1994. Shenge sokalisa sikufikela usuku oluhle lokuzalwa sikufisele nokwelulama ngokusheshsha. Imndeni yezisulu ze-IFP ezashona esibhicongweni sokubulawa kwabantu ngo-1994 KwaZulu-Natal eShell House ithi izizwa inganakiwe uhulumeni. Abayishumi neshagalolunye kwabamashele emahhovisi amakhulu e-ANC eGP Street eGoli ngenhloso yokuvimba ukhetho badutshulwa kembukeli babulawa onogada be-ANC. Ikhomishana ke eyabe iphenya lesi sigameko yabe sithola ukuthi izenzo zalabo nogada zazingenasidingo. Thini Mkhize ungomunye kubafelokazi abayi-15 abahlala endaweni yasemakhaya oKhuko Olundi okwakuyikhaya kulamadoda abulawa. Umkhize uthi ubona sengathi uhulumeni ubakhohliwe njengoba balahlekelwa bangathola nesinxephezelo. Labafelokazi bathi abanazo izidingo nqangi emakhaya abo. Umkhize usanda kulahlekelwa umsebenzi wokusebenza ezindlini abewenza emayini eseduze ngenxa ye-COVID-19. Uthi impilo inzima kuye njengoba enezingane ezibheke yena. Kwabakhulu phela kwabakhulu ngoba anginaye babezala anginalutho nje ngihlala nje nalezi zingane zami. Umasipala kule ndawo uke wabasiza ukulekelela ngokuthi baqale ukufuya izinkukhu kodwa kwabuye kwaphelela nje. Shuthi saxhaseka nje ngalezo nkukhu ngaleso sikhathi kwaphela kwangalandelwa ukuthi sifundiseke ukuthi kufanele senze kanjani ngazo ngoba asazi esiphila ngayo ukuthi sitshale ingadi neqolo kwelengane obingane lezi sizele zizele. Laba besifazane bathi bangakujabulela kakhulu ukuthola uxhaso ukuze bakwazi ukuvula ibhikawusi ukuze bakwazi futhi ukulekelela imndeni yabo. Londi Khadebe, SABC News, Olundi. Sekuphela izinyanga ezimbili zakhamuzi zaseSimile eMpumalanga zingenawo amanzi ahlanzekile. Lezi zakhamuzi zithi zibona ke sengathi umasipala wendawo yatembesela ukuthola isombululo zalenkinga. Amanzi ayilungelo eliyisekelo lawo wonke umuntu. Kepha kule ndawo izakhamuzi azwa lokuthi amanzi ompompi njengoba engcolile zisola ozamazama ke ngokuphazamisa ipayipi lamanzi. We have been having a water challenge for the past 2 months. Our water has been contaminated, so the whole community has been sick about this water, and we don't know what to do because the municipality hasn't been doing anything about such. Lo mama wezingane ezinhlanu uthi nakuba lamanzi ebukeka ehlanzekile kodwa abakwazi ukupheka ngawo. Uthi asisawathembisa idalo amanzi aphuma kompompi kanti kufanele siwathenga amanzi okuphuza kanye nokupheka. Abanye abanayo imali yokuthenga amanzi imihla namalanga. Umasipala uthi uyazi ngalenkinga. Receiving the information, then we went to the plant and backwashed the entire reticulation system to ensure that we flush out
whatever bacteria that might be there. Umasipala wendawo usuthembise ukuthi uzoxazulula lenkinga esikhathini esingangesonto. Umnyango wemfundo emazingeni ayisisekelo eGauteng uthi ukunikezelwa kwezikhala kwabafundi bebanga lokuqala nelesishiyagalombili bangonyaka ozayo ngohlelo lwa online kuzoqala mhla zizini kumandulo. Ekhuluma ke esithangamini seindaba owengamelelo omnyanga uMatume Chilwane uthi imininingwane yalezi zikhala izothunyelwa kulabo abayitholile ngomqhafazo kamakhalekhukhwini. Abazali ke baneyinsuku eziyisikhombisa nje vo ukwamukela ke isikhala ngokuphendula lo mqhafazo. Abafundi ababanga izikhala abebanga lokuqala kanye nelesishiyagalombili. Lezi ezinye zezinto umnyango wezemfundo obhekene nazo ezifundazweni ezihlukene. Izikhulu zomnyango zincanca abazali ukuba babe nesineke njengoba lolu hlelo lisaqhubeka. So far we are dealing with 270,950 applicants that we will be seeking to place, or we will be placing rather, from the 4th of September. So the completed applications, as I've said, they've complied with all the necessary documentation. They've provided proof of residence and legible and authentic, and we will be placing them we'll place them according to a particular criteria. I'll get to it later on. And then the incomplete, as I've said, are those that were unable to provide full documentation that were required. Kodwa ke ingqinamba zokunyuka kwesibalo sabafundi zona azipheli. As things are going with the growth of the in-migration into Gauteng province, we are anticipating that the system will grow to the size of Free State in the next 5 years. That's what the research tells us. So the need and the urgency of building this infrastructure to accommodate all this growth in the system is what has been driving us. So it's high on the agenda of the department. Uchilwane uthi zingaphezulu kwamakhulu amathathu namashumi amane izikole ezihlomule ohlelweni lokwakhiwa kwezikole i-self-built. Uthi lolu hlelo sedle umnyango imali engu-580 million wamarandi. Uthi kubiza cishe imali engu-80 million wamarandi ukwakha isikole esisha. Uthi abazali bazokwazi ukuthatha izikhala ezikoleni ezisalelwe izikhala kusukela ngoZibandlela mhla ziyi-11. Abazali besikole samabanga aphansi isiqungwini primary school e-Eastern Cape bafuna umnyango wemfundo ezisekelo ukuthi uthathe inyathelo ngokuphazima kweso mayelana nokuguga kwalesi sikole. Bafanelanga tu onomnqushwana. Amagumbi okufundela ayadilika nezindlu zangasese ezingasasebenziyo azogqunywanga. Kudala ke isikolo esisinikelwe umva. Abazali boyikisela insana zabo. Mina ndandifunda apha ngo-1996 ndapasa ustandard 7 esisikolo sinje kodwa ke siwesi ke kunangoku okuhulumende ndandiphume ethembisa ngokusakhela neeklasi ezi azilazifestile ebusika bebebuya begula abantwana. Ngo-2015 isebe labhengeza ukuba liza kusivala lifudusela abafundi kwezinye izikolo. Ayikenzeki nangoku ke leyo. Several years kuzanywa but siyapromiswa mara khona into yenzeke. Ezimuntu bekhulu efunda nalapha zazikhona toilets kudala but zazingekho good condition ufuthi zaphela zisekho. Abantwana benza number 1 number 2 apha phandle. Isebe lemfundo lithi iza kulungiswa kungekudala lenyewe. Isebe lezemfundo libambisene kwakunye nesithili kwakunye nesebe lezothutho bafakana imilomo ngenjongo zokufumana isisombululo kulenyewe njengoko abantwana besisikolo benida kuphela isikolo transport. Abazali nabafundi bajonge enkalweni belindele isisombululo esizakuthathwa ngekamva lesisikolo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude enqenqarhu. I-Democratic Alliance edolobheni iGoli kulindeleke ukuthi yethule isiphakamiso sokuthi kuhlakazwe umkhandlu waleli dolobha kuphinde kubanjwe ukhetho lusha. Lokhu keqinisekiswe usihlalo we-DA esifundazweni iGauteng uFred Nel. I-Action SA nayo estatimendeni sangesonto ledlule ithe izokwethula isiphakamiso sokungabethemba ubuholi bemeya yaseGoli uKabelo Gwamanda. Bathi ke uGwamanda uyimeya ezwa ngabanye abantu kakhulu kanti ke leli dolobha lidinga umholi oqotho nozolihola. Idolobha iGoli ke mbukeli selibe nezimeya ezine enyangeni ngamashumi nomuvo. I-DA ithi ukungazinzi kuleli dolobha kumele kulungiswe ngokusheshsha kanti indlela engcono ke kakhulu yokulungisa lesimo ukuthi kube nokhetho olusha.
Mbukeli siyaguqaka lapha ebesiniphathele zona namhlanje kodwa ungakhathazeki kusasa futhi ngisazobuya ngehora lesikhombisa ngikuphakele zona ngoluka Mageba ube nje nosuku oluhle nobusuku obuhle futhi nisale kahle.